Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuplan bole khona le video kanti ke mangokuqala usijoyina leli khasi ya welcome igama lami usibonga konke wakandonde kanti ke namhlanje ngikuphathele ezisematheni ezihamba phambili kwazise phela siphuma kuyi weekend bezenzeka izinto endaweni ezahlukahlukene omaskandi bebenandisa imicimbini yahlukahlukene naseCharlesfontein ke emcimbini kaNgizwe hayi iwona imicimbi obubheke kakhulu bezibuya lapho kwenzeke khona ezibukwayo abayakhala abalandeli bamaskandi ngendlela kwenzeke ngayo kwabanye babaculi bona bathi uhambe kahle and futhi noNgizwe ujabulile wabonga nabaculi aba-attendile kodwa ubonge kakhulu igcoka melisha wabonga namageza amahle ukuthi ibona balethe inkumbi zabalandeli emcimbini wakhe kwase kuba nomunye ukugcineni ngoba kukhona umculo obanjwe ngophondo ushumle insizwa wakhe ugcine ngakwazanga ukuperforma kanjalo ngoba ukhishwe stage sekumele kungene umunye umculi ekhona yena esikhundleni sakhe wakhishwa ugcina kuthi hayi uzowabanjwa ngehluthi impela wakhishwa ngaphandle kodwa ke Nkosi yami ushumle insizwa ubukeke edabukise emva kokuthi ekhishwe stage akuphelelanga lapha kuba ngoshumle insizwa kuphela umculo okhishwa inyombazana noqhosha ngokwenza kwakhe naye akalitholanga ithuba kodwa ke yena bathi uvele waduba wahamba wathi yena usekwelinye izinga ngokomculo angeke azancenge ukuperforma mahala kule ya concert eyikhona eKangizwe so ake ngizwe kuphawula kakhulu wena ngabe kuthini ngaphandle ukuthi ngivala ke ngiqale ngunike naye video na uzizwele ukuthi ungizwe uthi umsola ngani uqhosha ukuze egcine ngamperformisanga emcimbini wakhe bamba la Uqhosha nemgodi wena nja ngicela ukhipha lento ka-council laphana igroup yakho la abathandi bakamaskandi sebekasekutshelile abaxoki angithumelelanga ama-screenshot lapha ukuthi wona ubhilitile yabona ukhansela umcimbi kwabani ngoba ngisho ngapha kusasa mina lo mcimbi uyaqhubeka yabona ayithi phela kufanele nisihlaba nephepha nomkhaya yikho kunjena nje ulwabishi wena I hate you I'm going to kill you you fucking bastard. Hayi ke ngiyathemba ukuthi soyibonile ivideo nawe uzwele ukuthi Ungizwe noqhosha yini le umsusa wodweshu phakathi kwabo kanti ke Ungizwe wakwasola ukhuzana ukuthi uyena wakhipha ipost ekhansela umcimbi wakhe kamumva nje usethole izinto ukuthi cha ngathi akusiye ukhuzana uqhosha awuhambe kuye comment section ufike na ushivo lakho ukuthi wena ngabe uthini kupho ocabangayo ngalento enziwe Ungizwe ukuthi usola abaculi abahlukahlukene ngezinto ezimayelana naye ngalomcimbi ngoba before umcimbi wenzeke bekunomsindo kakhulu ugcine nokhuzana engasawu attendanga umcimbi ngoba ethi umusola ngokuthi wakhipha ipost ekhansela umcimbi noma etshengisa ukuthi umcimbi kaNgizwe ukhansele usezokuba bikho eyayingasilo kweqiniso uthi leyo nto leyo yayitshengisa ukuthi bamcindezela ezizamela kamumva ke nje usexabane noqhosha ngoba ethi uqhosha ngathi uzwana nokhuzana so uqhosha owakhipha leyo post kuthiwa kusasiye ukhuzana hamba kwi comment section nawe usho umbono wakho ukuthi ngabe umcimbi ubone kanjani wena kuphi okuphathe kahle kuphi ongakuphathanga kahle ngomcimbi obuseCharlesfontein kaNgizwe ngiyabonga.